Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana Simbu, Kainis Ganis Simbu, Indaba, Ingotirelo, oh baby mama, Kasbin, Dibani Mutana, or Singabako. Kunomuntu guys, obis. Usasinte Gazala, Facebook. So I'm saying Ali ku Facebook. Because angazi ukuthi kufanele ngenze kanjani, kufanele ngize lana ke mina ngiphinde ngicorrect into engikhulumile. Ukubanyisa winner, angikhumbuli kodwa ngithi winner, ngiyazi ukuthi ukubanyisa kwabhalwa yimi. Ngiyazazi futhi izathu zalokho, ngakutshela nje into obvious. Yabo uma kufika uNosiphoqele leya ngane leyana kunosisi nomama abadala babezama ukudicilela isithunzi sayo phansi benzela ukuthi ingasakwazi ukuyithemba ezintombazane beyibala ubuso umzimba wayo ukuthi unjani. Waphuma lo mntana kwavela ukuthi indaba yakhe ayisekho, kwathuleka yonke into yaba normal. UTirelo waqhubeka noSibindi, so kwaba nendaba eyivelayo. Kwabuya uQueen Loli, yabo sebenale excitement le abanayo, so nje nawe uyayibona lento ihamba kanjani. But lena yokunyisa ye winner ngichazeke. Uthando Nesithembu mawubabuka ku season 1 no season 7 uyabona umehluko omkhulu. Na ku season 8 mawubuka ipromo uyabona umehluko omkhulu. Njengoba bebakumzansi Magic, baningi abantu abababukayo bethanda amakhosikazi ngendlela ezahlukene, befisa ukusebenzisana nabo. Ubaba uMseleku ufike namakhosikazi akhe wawa-introduce kubantu njengoba belapha ku TV. Angikho sure ukuthi iy'namba ze-TV show zithini, kodwa ngesikhathi beqhubeka bebakomzansi Magic zikhona ezinye izinto ey'velayo eceleni abangeke beze besichazele zona zonke. Ngase-ke sizosebenzisa amakhosikazi. Yinto efanayo-ke le eyenzeka kwingane nakwizingane zikababa uMseleku ukuthi ngesikhathi zibe ku-TV, hhayi ukuthi abawona ama-hardworkers abantwana njengoba nje sibona u-Abo. Kodwa u-Abo besizomazelaphi ngaphandle kothando nesithembu, before uthando nesithembu, uyabona. Njengoba bakhula sibabuka ku-TV show, noma ngisho ukuthi bakhula kanye nathi because sibadala kunabo. But abantwana labo esazi ukuthi ku-social media ingane kaMacele, ingane kaMayeni, ingane kaMakhumalo, ikuphi ukwenzakalayo empilweni zabo njengoba bekhula. Yinto efanayo-ke nakuSibindi masefika ney'ntombi zakhe baby mama, khona amathuba abazowathola. Mase kuba yilona-ke osebenzisa igama elithi securing the bag. Ibhegi-ke sithi isibongo sakaMseleku, uthando nesithembu, izingane zesithembu. Bengizama ukuchaza leyo nto-ke ukuthi-ke vele mawuzochaza into efana nale, khona abanye abavele bekhetha ukuthi iba-offend because kunento abayi-understanda kangcono mina engayazi. Basi into oyibuza kimi neshow yimi na ngiyakwazi ukuyiphendula. Yilokhu-ke bengikusho. I-example yalokho, uMayeni khona ezinye izinto eseyivela manje esekuthando nesithembu. Uthando nesithembu olumnikeze i-platform. Hhayi ukuthi izinto abengazenzi njengokuthi nje une-online store la ethengisa khona iy'mpahla zo-plus size. Yinto abeyenza before, but manje useyenza nabantu abaningi ngoba usenabantu abathi siyamthanda uMayeni, also sithanda indlela agqoka ngayo, kanjalo. uMakhumalo ubevele ekhuluma before, kodwa manje umehluko sesimazi kuMzansi Magic. Kube khona kuMzansi Magic uthando nesithembu, bembone-ke abanye bethande ubuyena mase bethi ngifisa ukuba nomcimbi ozoba noMakhumalo kodwa uyakhokhelwa kungena imali. NakuTirelo-ke ubingelelwa amathuba anjalo njengoba kwizingane zesithembu. Aphinde abe nengane noSibindi, le ngane ayenzele ipage layo ukuthi mayekhula izokhula nayi nje into adibangwa ngabantwana eyenzeke last week. Kubanga ukuthi hawu ingane le ingena kanjani, igqoka i-uniform, ibingayigqoki i-uniform. Leyana ngane iyaziwa, eyakho ingane uyifihlile ngoba usabe igebengu ku-social media, uyabona. Njengoba-ke lo umzukulu kaMayeni Simaze, ikhona le nto ukuthi uhambe uyobuka ukuthi Nceba kithi umzukulu kaMayeni, nazo izinto zengane. Sekunokusebenza okukhona okwenzeka
eceleni kwe-TV show. Bengibeka lezo zinto-ke. Eyomjolo mayiphathelene ney'ngane bengizoyikhuluma ukube iyakhulumeka ngeqiniso. Manje yabo lento ezoyikhuluma isuke ihambe nokuthi thina sabalandeli babani, sama-followers abantu, sama-fans abantu, ayisazwakali. Kodwa nje uma singakhuluma ngomjolo ngesinye isikhathi sixoxe kahle, sixoxe sengathi mhlampe sikhuluma ngey'ngane-ke eziwosi sibethu abancane, ingazwakala. So ngaleso sizathu ngikhetha ukuyiyeka-ke yona eyomjolo. Kodwa lena-ke nemali phakathi ngoba ukujwayelana nabantu asebephambili entweni ethile bazoku-introduce-a kumnyango ofuna ukungena kuyona. Yilo nto bengikhuluma ngayo, angisazi ukuthi ngiyichaza kanjani ngendlela ezwakalayo. Mase kuthi okhetha osuke-ke wazonaka igama lokuthi-ke uyabanyisa, shuthi unyisa yena because ayizi uku-offend into ongayazi ukuthi ichaza ukuthini. Ungayazi futhi ukuthi isho ukuthini. Yavele yaku-offenda, waphendula, wabhala izinto ey'bhalayo, uwe-ke onyayo, wanyisa wena. Because into ebengisho mayelana namathuba yilokhu engikwaziyo. Nabaya omayeni basebenzisana namanye ama-companies adayisa iy'moto manje. Onke lawo mathuba abafikele bekuthando nesithembu. Bakhona nabanye sebebaningi. Umayeni mhlampe before bekhuluma nabangani bakhe kuphela, kodwa manje sekukhona mhlampe abanye abazamayo ukum-DM ukuthi Mayeni ungakwazi mhlampe ukufika emcimbini wami kanje kanje, yabo amanye amathuba. Nazo lezi iy'mpahla ey'thengisayo ngangisho ngithi mina yes, iy'mpahla siyayibona futhi ezo-plus size. Inkinga manje asilingani. Kukhona enye impahla ukuthi hhayi le eyale age group, kube khona leyo ukuthi eye-date night, kube khona leyo ukuthi soyipholela nabangani. Uma-ke iy'ngubo zingaba kanjalo sonke-ke siyangena. Kodwa manje ngase ngibona ukuthi ngathi u-cater for i-age group yakhe nabathanda isitayela lesi esifana nesakhe. Ngoba mase ekhetha ukuthi axube yila sesingena khona nathi ukuthi hayibo ngino-30 kodwa nami ngu-plus size ngingayithenga, ngino-20 kodwa nami ngu-plus size ngingayithenga. Ngangikhulumela-ke okuqondene nebhizinisi. Besibala kanjalo-ke. Angeke-ke futhi bemshiye ngaphandle phela iy'ngane mayithuthuka nazo zibe ziku-TV show. Kodwa into engangayibuka ngathi mina umnikazi we-TV show uyobheka kakhulu iy'ngane zakhe. Mase kuthi-ke ojoyinile sekuyomele ahlakaniphe eceleni ebuka ukuthi yini angayenza yena ukugeyina. Bengikhuluma ngaleyo nto-ke Nkosi yami. Inkinga khona uthatha amavidiyo ami, uthatha ibizwa ngani lento, i-thumbnail, ahambe uyifaka ngale ku-Facebook. Mase ifaka ngala ku-Facebook sekuyenye i-audience sebeyaphendula-ke into abangayizwanga kahle, sebeshoka abakushoyo. Guys, indlela ama-comment ahlekisa ngayo ngale ngize ngisho ukuthi hawe ma kodwa lo muntu ungenzani. Angazi nje kukwandile indaba yama-fake pages ngale ngoba nje bavele bethatha i-thumbnail lana uyithole usungale. Sekuyakhommentwa-ke so iy'ndaba eziyamanga nikhuluma izinto ezingazazi kanti olalela ividiyo uzokwazi ukuthi bengikhuluma ngani. Bye.